Sanibonani guys, igama Nqobelani Phathela Mazibela e-Homecoming ngomhla ka-23 September. Namhlanje kusifiso sengathi bengivuke esayidini elirong lombhede guys, ngendlela ekade ethethisa ngayo istaff sakhe lapha emsebenzini e-police station. Ubafice nje beyidlela ingevu nje, beyixoxela kamnandi, wamane nje wathi, "Yeyi, wongitshele wesisi, angikuthumanga yini ukuthi hamba olanda ifayili ngale?" Wathi, "Yiphi yona?" Wathi, "Yabona-ke, yona into esiniqashele yona le, ukuthi nihluleke nanokwazi ukuthi yiphi ifayili esithe wozani nilethela kuthina. Kuthe kusanjalo kwabe kungena oMike. Wathi, buka nje, oMike bayingenela bayiphumela la e-police station ngathi kashwabi. Uphi umuntu ogade phambili? Uphi umuntu ogade phambili obheka ukuthi uba ungenawo uba uphumayo la? Yona into esiniqashele yona, lalela la wesisi, umuhle kabi, awuvumuhle. Aboma ukuthi awuthandi lo msebenzi, ngicela uhambe uyofunela nje indoda ezokondla la ngaphandle, bese udedela lo msebenzi kubantu abawufuna ngempela. Ziningi kabi iy'ngane zesikole la eno-matric ezingafuna kabi ukuthi zibe la e-police station izosebenza mani." Washo wancapha. Hayibo guys, umane wathi uMike nje, okay, uZethu, konke lokhu nje ingenxaka zethu. Wathi, "Ungenaphi uZethu la? Ngalilinga uphathe igama laleyo nyoka." Hayibo guys, uSifiso ubiza uZethu ngenyoka. Thesuka lapho uZethu-ke waba nenkinga laphaya eklinikhi futhi yalo bhuti lo ogula ngekhanda ekuthiwa uMusa. Nanamhlanje futhi-ke uke wafika ethi uzwa amazwi ebambe iy'ndlebe, epinewelwa yikhanda. Udadewabo ezama ukuthi akhulume naye kodwa nje kunhlanga zimuka nomoya. Umane nje wathi uMetron, "Lalelani la, ngicela nifonele amaphoyisa, fonelani amaphoyisa, ngeke thina sikwazi ukumelana nale nhlekelele. Lo muntu kumele athathwe ayiswe ejele ayohlangana nontanga yakhe, amsho bazojabula kabi ukumbona abahlanya njengaye." Hayibo guys, wakhuza uZethu wathi, "Mina ngizomlapha lo muntu." Wathi, "Ngithe fonelani amaphoyisa, ayikho into esizokwazi ukumlapha yona lo muntu, yena nambona ukuthi unjani." Hayi-ke guys, ngempela-ke bamfonela-ke kuSifiso, wafika laphaya eklinikhi. Hayi, uMetron washo ukuthi kunenkinga ekanje, kunomuntu othi ugula ngekhanda kodwa hhayi cha, inhloso yakhe ukuthi antshontshe amaphilisi alaphaya eklinikhi. Washo uZethu wathi, "Hayibo, lo muntu akasona isigebengu, lo muntu ugula ngampela." Wathi uMetron, "Yeyi, lo muntu akaguli, wenza ama-trick, amaqhinga lawo ukuthi antshontshe la esibhedlela." Nangampela-ke uSifiso ngoba vele akakazwani kahle noZethu emva kokuthi amgabhe okwesibili, umane nje wavumelana noMetron wathi vele iy'gebengu ziyakwazi ukuthi zenze ngathi ziyahlanya ngoba nakho zizama ukubalekela iy'jele. uZethu-ke waphoxeka kanjalo-ke, wase wamncengisisa kuSifiso ukuthi ucela amuphe nje usuku olulodwa ukuze akwazi ukuthi amcilonge lo bhuti lo. Wathi uSifiso uyazama ukunqaba, wathi, "Ngiyakucela bandla Sifiso, nawe ungamzama ukuthi umlekelele ngey'nkambi zakho." Wathi, "Ayibo, kwashintsha ukudla epletini, usuyakholelwa yini wena ey'ntweni zamakhambi?" Wathi, "Noma yini ezosiza lo mntwana." Wathi, "Ngikunikeza usuku olulodwa, emva kwalapho ngiyamthatha ngiyamyisa ejele uma kuthi uyahluleka." Nangampela-ke guys, uZethu uzamile bakithi, wazama ukuthi amnikeze amaphilisi lo bhuti lo azozama ukuthi am-calm down, angabi nolaka, angaloke futhi ethi ezwa amazwi like amazwi aziwa uyena yedwa angaziwa abanye abantu. Hhayi, unqabile-ke ubhuti ukuthi aphuze iphilisi, wazama ukumncenga uZethu waze wagcina evumile. Emva kwalapho kuhambisa incwadi wayinikeza udadewabo, wamtshela ukuthi-ke isibhedlela kuzomele ahambe aye kusona ngoba iklinikhi ayisizokwazi ukuthi imsize okudlula lokhu. Guys, uZethu-ke uke wahamba wobhodla-ke kumngani wakhe laphaya ethaveni kaShawabi. Uthe mefika laphaya wamtshela ukuthi uSifiso uyamcasula, uSifiso uyamnyanyisa, heyi akafune lutho eliphathelene noSifiso. Wase wathi umngani wakhe, "Uqinisile?" Hayibo, ngeke phela ukusho lokho wena ngoba mengase kuthiwa uSifiso uyaqhamuka la into ezomenza nje yena ukumkhisa nje, umkhise nje. Wathi, "Ngeke mngani, ngiyacabanga ukuthi uSifiso ungibize ey'nkambeni, uyangiphephetha lo muntu." Wathi, "Hayibo, wena usukholelwa ey'ntweni zesintu yini?" Wathi, "Ngathini vele mngani? Yini vele lenza ukuthi ngimnyanye kangaka kodwa futhi ngimthande kangaka?" Yeyi guys, kuthiwa umuntu akaphathwa. Kuthe kusanjalo nje kwabe kufika uSifiso esifenkile, ubhuti angayigqokile ngisho i-uniform, ngathi bekade azi ukuthi uZethu laphaya ethaveni. The mefika nje wathi ukuyilungisa ibhlukwe, wathi ukushutheka iskibha ngaphakathi guys, wathakha in. uZethu wathi nhla amehlo, methi hayibo, uSifiso akazile kuyena. Wathi qala wabona omunye usisi omuhle nje olapha ekhoneni. uSifiso wenze ngathi uyameshela lo sisi khona ezogcinanisa uZethu. Nangampela-ke guys, uZethu wacinana. Umane nje wasatha yonke iglasi katshwala kade iseduze kwakhe, wayethi shaqalazi, wayishayela yonke ekhanda. Kubonakala nje ugele ukuthi hhayi ngoba nakho omile
ucasulwa yilesi sithombe asibona la phambi kobuso bakhe. Sifiso ebhizi manje elandelana nomunye ugirl esekhoshiwe nje uyena uZethu. Hhayi-ke guys, singathi-ke uSifiso uzama ukudlala wonke ama-tricks-ke manje. Wonke ama-tricks nje ubhuti uzowadlala wonke just ukuthi nje awine inhliziyo kaZethu. Ngoba ngine-sure ukuthi hhayi ngoba nakhe emfuna loya gelo lapha ethaveni. Ufuna nje ukuthi uZethu ambone ukuthi lalela. Mewukuthi awungifuni bakhona abazomthatha. Yeyi! Kodwa bakithi ngoZethu. Lapho uZethu njalo unaye njalo ushobane wakhe. Ukhona uShabengski. Angazi ukuthi vele ufunani kubantu babantu esezephuza utshwala kangaka nje ebushayela ekhanda utshwala ngoba nakho nje edina ukuthi uSifiso usehamba nenye intombazane. Guys, umuntu ekufuze ngabe uyalwa kuze kuqhephuke ii-cocks, kuze kukhumuke iy'duku, unkosikazi wakhe uSifiso, uMankwanyana. Lapho uMankwanyana bandla ngiyena ngimdabukela kakhulu ngoba akazi nanokuthi kudumephi. Like nje kuduma uNopotiyane nje kuyena akazi noma kuyasa noma kuyahla. Wazi ukuthi nje umyeni wakho uyahamba uya emsebenzini, uyiphoyisa, wenza nje umsebenzi wokusiza umphakathi mebuya ntambama usuke ekhathele ngoba nakho kade ephume emsebenzini. Kanti ubhuti ubhizi ubhuti. Hey, ubhizi ubhuti guys. Ujahana namantombazane. Guys, kwazi kanzima. Ngapha-ke uNgarage uke wazama ukukhuluma nabazali bakhe-ke bemthethisa besho ukuthi kumele abuyele emsebenzini lapha yakwaShwabi ahambe ayoxolisa khona. Lapho-ke uShwabi bekade senamathiselise iy'thombe zakhe-ke uNgarage efake ucancel like i-cross ebusweni besithombe sikaNgarage ukuthi nje lowo muntu akafuneki laphaya ethaveni. Uthe mengena nje uNgarage ebona ubuso bakhe bune-cross wamane wadangala kakhulu esho ngenhliziyo ukuthi hawe ma la ngangisebenza khona. uShwabi umtshele kahle ukuthi lalela la wendoda, angifune sorry wakho, angifune lutho. Ungaphinde ubeke umlenzwana wakho la ethaveni yami. Wathi mekuwukuthi uyaqhubeka uyabeka umlenzwana wakho la ethaveni yami, yabona nje lesi sithombe lesi sino-cancel, ngizodweba leya cross ebusweni bakho kwangempela-ke hhayi esithombeni manje. Wathuka-ke uNgarage wahamba. Thema efika lapha endlini wafuqa isinkwa ubhuti kanti uzoba khona inokho esicabheni. Umane wathi ngena, kwathi nya. Wathi hayi bo ngithe ngena. Kanti akazi ukuthi ubhuti wamashonisa uzolanda u-500 wakhe. Futhi akubonga ngampela-ke ngoba akamnikezanga engaphezu kwa-500 ngoba namhlanje ngabe impela kumshubela ubhuti. Hhayi-ke ubhuti wamashonisa ube ukubona nje ukuthi ubhuti lo uNgarage akanamali. Wamane waqukula i-flat screen TV wafuna ukuphuma nayo ngomnyango. Kwakhuza yena-ke uMakaNgarage washo ukuthi hayi bo i-TV yami leyo. Wathi mama unawo u-500, wathi umama akanawo u-500, wathi-ke kulungile-ke ngiyaphuma ne-TV. Umama wakhuthuluza bandla kade kufihlile kwaphuma u-100. Wawuthatha-ke lo bhuti lo wathi okwamanje ngizowuthatha ngoba ukuphuma kuwena salukazi. Kodwa mengibuya la next time ngifuna imali yami otherwise phela kukhulu kusazonilahlekela lekhaya. Guys, uNgarage-ke usebafakile ngampela-ke enkingeni yabomndeni wakhe. Futhi lapho bethi uzama ukulungisa impilo yakhe kodwa kunokuthi ilunge zimane izinto zaba worse. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time.